Baba, ubukeka uthwele okuningi emahlombe akho. Ngabe yonke into ihamba kahle? Nkosikazi, kunento engahambi kahle. Yini leyo baba engahambi kahle? Angazi kahle kodwa ngibe ngilapha emzini kaphakathi ngiyombheka ngangamfica. Yini ethusayo lapha baba? Indlela nje uMamzobe abenza ngayo. Uyazi nkosikazi inkinga engiyithole lapha uMamzobe ubefise ngathi ngawumuntu nje ongabi bikho nje nginyamalala emzini wakhe. Kubani? Angazi kahle nkosikazi. Kodwa inkinga nje enkulu kakhulu yazi. Ngibona igazi ekhishini. Igazi. Baba usho ukuthi khona into eyenzakalile embi. Ushonile. Ubani? Uphakathi wayo? Ah baba ingane. Hayi ngeke. Baba uyalikhumbula iphupho oliphuphela uGabsile lokuthi ngathi ukushonelwe ingane. Sothini uma ukuthi uphuphunyelwe isisu sikhuluma nje. Igazi. Umnyama lakaphakathi wayo. Kuyahlangana baba. Ngaze ngamzwela ulwazi. Msimu. Ukahle. Maxembe. Umzobe bengangitsheli ngani iqiniso. Phela nathi umzukulu wethu lona.